Sanele, ingane yethu le, akusiyona yakho. Akusiyona yami. Usho ukuthini moto akusiyona yami? Kunjalo Sanele, ngiyaxolisa kodwa bengingaqondi, kodwa Sanele ngiyabona kuzomthanda kusiwakho, angifuni ukukufihlela iqiniso. Kunjalo kanjani? Uma ungesiyena yami pho kabani? Muzi Sanele, ex yami lengakutshela kuyo masacala kuthandzana Sanele. Umuzi uhlangana bemuzi wena. Cha, sesingaqhamuka nasemuva. Emuva kumuzi Sanele. Nami mfo bengingayadi le bengingalindzeli futhi. Kodwa ngiyabona lo mfana ukuthi akusiwa kaZulu. Hey, wena obuhle. Manje iyona yonke lento uqonda ungitshela ukuthi mina uma ngisuke ngingekho la ngiyemsebenzini ngiyosebenzela wena. Wena uyasala la endlini ufaka umuzi bakho la. Eh? Cha, Mageba. Cha, ukuthini? Uyayiphambanisa le mfa, akusiko kanjalo. Kukanjani? Ngiyakutshela nje ukuthi sisi ungaqhamuka nasemuva kumuzi. Lokuchaza ukuthi umntwana wakaDlamini. Umuzi wani ngoba wena umuzi usuwahlukana kudala naye. Wena umuntu othandana naye uthandana nomuzi nomthandana nami. Ngahlukana namuzi. Ungena mana ungena umuzi la. Muzi ungena ukuthi ngingenela kule relationship ngijola nawe, sisu sengivele samuzi nginaso. Kodwa nami imfo bengingacapheli leyo. Imfo bengingacapheli leyo Sanele. Uqapheleni? Shuthi buvele usamthanda le muzi. Cha, angithandi muzi. Shuthi buvele usaqhubeka nayo. Sanele, ngicela ungilalele ukuthi ngithini. Ngilalela ukuthini? Ngilalela ukuthini? Ngilalela amanyala ongitshela wona. Iphutha Sanele. Iphutha lani? Lokuthi wena uhambile wayovula amathango wavulela indoda ushiya mina la endlini ngikhona la endlini emva kwento ey'ngaka hey mana emva kwento ey'ngaka engikwenzele zona, ngikuthathe ngikufundisa ey'koleni ey'phambili, ngikukhokhele yonke into, into zokugqoka ugqoka mina, ukudla, even nakini ngiyasupport. Yona ndlela ngibonga ngayo. Into la wena ukuthi ulade iqiniso. Iwona danki lo, iwona danki lo. Okay, kufanele ngento njani? Ukhosa umfana wangabantu ukondle. Yazi ukuthini? Ngicela uhlukane uphume empilweni yami, yazi? Angisakuthembi. Bengikuthanda kodwa Sanele, ngiphoxekile ngawe. iqiniso. Ngiphoxekile ngawe, yes? Bengizama ukuba neqiniso kuwe, bengizama ukuba honest. Ngicela lalela, Siqhubeke siphile. lalela, ngicela Bengingafisi lalela, ukuthi sihlukane. Lalela, ngicela ungilinde uma ngikhuluma, uma ngingena emlomeni. Suka namhlanje, yazi? Ngoba usuyikhombisile ukuthi umuntu onjani, umuntu ongathembekile. Wena ngicabanga ukuthi uthando lami awusalideserve. Ngicela ke ungenzele into eyodwa, yazi? Ngicela ushiye yonke into engakuthengela yona. Uqoqe wonke amasakana akho uphume uphele le ndlela. Uyangixosha? Ngiyakuxosha ke. Uyangixosha Sanele? Yebo. Ungixosha kanjani? Ngicela ukuthi ngawuphila kanjani umqondo? Ngena uzohamba endodeni yakho. Sanele, ngitshela iqiniso nje, bengasinhloso yami ukuthi ngikuvise ebuhlungu, bengasinhloso yami ukuthi lo mntwana Iqiniso abe lani? waDlamini. Iqiniso lani? Nami ngitshela ukuthi umntwana wakho. Kodwa manje umntwana usefike emhlabeni, ngiyabona ukuthi umntwana akusiwakho. Lalela. Lengane wazi kahle, lengane bengiyenzela everything. Lengane bengiyithanda isondelele That's why isondelele nami inhliziyo ngibona yami. ukuthi angikutshele. Yona ndlela engibonga Ngoba ngayo. ngiyabona ukuthi inhliziyo yakho beyisondelene kakhulu. Yona ndlela engibonga ngayo le. Sanele, ngicela Yazi understand. ukuthini ke, ngicela ke ngoba usuvedene wakhetha ukuthi ulande amakhamera akho, ulande yonke into yakho le, ngicela uqoqe yonke into yakho uphume uphele empilweni yami, uphume uphele la endlini. Angifuni ukuphinde ngibone, angifuni lutho ezophinde ngihlanganise nawe. Uyangizwa ngithini? Mina awusangifuni. Uyangizwa nobuhle ngithini? Awusangifuni Sanele. Uyangizwa ngithini kuwena? Awusangifuni Uyangizwa ngithini Sanele. na? Bafo, ngicela uwenze ngale ndlela ekutshela ngayo.